Bazalwane, nangalesikhathi egameni lenkosi uJesu Khristu waseNazaretha. Mina ubaba Maphumulo nangalesikhathi ngisazoletha ubufakazi la unkosi uJesu la izinto angidlulise kuzo la ngibonise kuzo. Shuthi khona la one day bazalwane kwanginezwi lalihlezi lingihlupha nje emoyeni wami ngathi nenhlizweni yami la uSolomon akhe ithempeli akhele uNkulunkulu la ezebuza khona uSolomon athi baba izulu nezulu lamazulu lihluleke ukugcina kangakanani-ke le ndlu le engizobakhela yona ezibuza ukuthi pho uzohlala kanjani kuyona izulu nezulu lamazulu lihluleke ukugcina. Nala bazalwane ngoba yayingihlupha kakhulu nje leyo ncwadi kufana nala methi khona heaven is my throne and earth is my footstool. Nakhona futhi ngizibuza ukuthi uNkulunkulu methi heaven is my throne, izibuza ukuthi kanti ungakanani-ke ngoba phela mese futhi azathi futhi earth is my footstool njengoba umhlaba umkhulu kangaka. Shuthi iy'nyawo zakhe njengoba ethi earth is my footstool, shuthi umhlaba wanele iy'nyawo zakhe nje kuphela. Ngoba uma ubukisisa kahle i-throne phela uma uqhathana uma ubuka nje la emhlabeni isihlalo noma usofa ne-footstool, isihlalo isona esiba sikhulu noma usofa uwona ubaba omkhulu la obeka khona iy'nyawo zakhe iba yincane lento yokubeka iy'nyawo, lokhu kuba into encane nje. Shuthi ngibuka futhi ukuthi izulu-ke shuthi likhulu ngokumangalisa kodwa still nalo lihluleke ukumgcina isihlalo selento i-throne yakhe, isihlalo sobukhosi bakhe izulu, njengoSolomon ekhala ethi baba izulu nezulu lamazulu, hhayi nokuthi izulu lilodwa nezulu shuthi khona izulu egcina amazulu. Loke ngizibuza ukuthi kanjani nalo futhi lihluleke ukumgcina yena uNkulunkulu. Ngizibuza ukuthi kanti baba njengoba sikukhonza kanti ungakanani. Hhayi leyo nto lingihlupha bazalwane, kuningi nje kwangihlupha ngako futhi nangendaba la ngibuka uNebukadneza la inkosi uNebukadneza lapha koDaniel la efaka bani oMeshaki noShadrach no-Abednego esithandweni somlilo la ezesho khona uNebukadneza ebuze ukuthi besingafakanga ini amadoda awu-3 yini bavume laba abantu bathi yebo. Abuze ukuthi pho lo wesi-4 ezasho ukuthi pho kanjani lo ngoba ubona amadoda amane yena azathi ngoba into eyangihlupha ngaloko la ethi khona lo wesi-4 ubukeke engathi indodana, yabo lolo zwi nje kuphela ilona elangibamba la ethi khona ubukeke engathi indodana. Ngoba ngaze ngasesha ngibuke namanye amabhayibheli elinye iversion ithi he looks like the son of God, yabo elinye lithi he looks like the one of the gods, yabo. Manje ngiyaxakeka mina, yabo sengisiwe sengumntwana kaNkulunkulu ngifundise ngizibuze ukuthi kanjani futhi iTestament elidala ngizibuze ukuthi kanjani engakholwa kasindisiwe ukhonza uNkulunkulu bakhe kodwa akwazi ukubona akwazi ukurecognize indodana kaNkulunkulu ukuthi ibuke engathi indodana. Lo ngizibuza kanti one day bazalwane kuyokwenzeka kumina ngi-experience lokwangampela. Kuningi nje futhi wangizindla ngawo lo mbono la inkosi uJesu waziveza kumina ngoba khona nala ngigxeka uMoses mina ngibona ethi uNkulunkulu esaba enqaba yonke lonto. Mina ngibe nokumgxeka uMoses ngisho ngithi awungeke ungibone mina uMoses uyaganga. Sengibona uNkulunkulu ekhuluma nami direct, hhayi nokuthi ekhuluma nami through umprofethi, ekhuluma nami direct. Ngingaya ngigijima ngingaya ngidiza nje lapha kuFaro lapha e-Egypt. Kanti zonke lezi zinto bazalwane ezigcwale engqondweni yami angazi kanti zizokwenzeka kumina. Shuthi bazalwane kwathi one day nami nginganakile ngingazi yabo yonke leyo nto, kanti usuku la inkosi uJesu la azofika khona ezibonakalisa kimi bazalwane. Yabona umhlaba njengoba ungaka ngaze ngathi uyabona into eyenzeka kudala ngangisawumuntu omusha namanje ngiwubuke nje futhi bazalwane. Ngisho noma ungagibela phezu kwendlu noma phezu kwentaba ngeke ubone ukuthi uqalaphi ugcinaphi umhlaba. Kodwa bazalwane yabona uma uzomajina umuntu omdala noma ubani nje ezophenya ikhethini ubone nje kulula kanjani. Mhlampe ke ngithi ingane iyaganga ngale kuyindi, mhlawumbe umuntu omdala aphenye ikhethini athi wenzani
bazalwane inkosi Jesu wayiphenya bazalwane, yabona umhlaba njengoba ungaka wawubuyisela one side, kwantaba, kwasani, lwandle, kwani, kwamazulu, amafu, yonke into kwabe ngathi lesikhethini ngibuka bazalwane, hhayi nokuthi yenzeka i-slow motion noma fast forward noma njengoba nje uzobona umuntu ephenya nje ikhethini mhlawumbe ayilunguza ngewindi. Now same thing bazalwane, heyi ngamangala bazalwane, cabanga hhayi angazi ngachaza ngithini, wathi walese isihlehlisile nje futhi mina ngisamile emhlabeni bazalwane, hhayi esegugulile bazalwane, evele ehlele esihlalweni sobukhosi bazalwane, njengoba ethi heaven is my throne, emkhulu ngohlobo olumangalisa, nazi ehlele esihlalweni emkhulu. Umhlaba wamisene wamncane bazalwane, angazi into engayichaza thini, ngimangazwe yiloko. Umhlaba wamncane bazalwane, nami ngimncane, ngimbuka nje mkhulu, ngimbukela le phezulu engakanani bazalwane. Umhlaba wamncane, yazi bazalwane, ngaze ngabona ubuncane bawo umhlaba, yabona emahlombe akhe mengibuka ngapha nangapha, ngiwubona umhlaba ngendlela omncane ngayo. Angazi nje ngilinganisa kanjani nje, umncane mncane mncane umhlaba bazalwane, la esevelile bazalwane, egugulele one side, ayi wahlala kwi-throne yakhe bazalwane, esihlalweni sakhe sobukhosi. Hhayi lapho wathula nje ngoba kwaqale wathula nje bazalwane, waze wakhuluma ngesikhathi, waqale wathula nje engibuka nje, shuthi wayefuna nje ngimbukisise kahle, ngize nganele, ngize ngidele. Heyi bazalwane, wahlala nje wangibuka, yabona bazalwana, yabona inkosi esiyikhonzayo, yabona bazalwane, uNkulunkulu mkhulu, angifuni ukudlala ngani, ngoba khona nala engithatha ngiyisa khona ezulwini, ngathi usawumoya ingcwele bazalwane, ngendlela emkhulu ngani. Nakhona mhla ngisho lobo bufakazi ngiyonichazela ukuthi kungani uNkulunkulu aze angikhombise ubukhulu bakhe umoya oyingcwele namandla akhe ngendlela amkhulu ngayo. Kwakunesizathu nami ngendlela engangizindla ngayo ngila emhlabeni, kanti uzongithatha one day angise ezulwini angibonise yena umoya ingcwele. Ngoba yabona bazalwane, ngisamangele ngizibuza ngithi hayibo, yimina lo bazalwane, ngingenasono lutho, hhayi ukuthi mhlawumbe ngangiphingile noma ngitshontshile noma ngiqamba amanga noma kanjani, kodwa ngazibona ngimubi ukuthi ngingakhonza inkosi kanje. Ngimbuke bazalwane, ngithi hayibo, yimina lo engikhonza ngathi ngikhonza nje inkosi uJesu, ngikhonze inkosi nje. Bazalwane, angazi kwabe ngathi nje akufanele nokuthi ngime phambi kwakhe, kwabe ngathi akufanele nokuthi ngimkhonze, engathi ngahamba ngiyokhonza amaphepha, ngikhonza amahlamvu noma iy'hlahla, into nje edelelekile noma iy'lwane, ngizenze uNkulunkulu. Ngazibona ngingafanele ukuthi ngimkhonze bazalwane, ngimina nguwumuntu, sonke nje bazalwane. Yabona ngase musiyibuka nje thina singabantu, singazibuka nje bazalwane, bongase aziveze nje, umbone nje ekhazimula lokwangampela esihlalweni sakhe sobukhosi. Singazibona bazalwana siyingcolile, siphashile lokho okumangalisayo lokwangampela bazalwane, yabona nezinto nje lezi esizikhazimulisa ngazo la emhlabeni, mhlampe ukugqoka okufensi, oma-makeup, abantu besimame, iy'nywele ey'fakwayo, iy'nzipho zama-fake, yonke leyo nto. Bazalwane, angifuni ukudlala ngawo. Yabona nami kube ngangumuntu esimame mhlawumbe ngiy'fakile lezo zinto, ngangiyohayiza bazalwane, ngifise engathi ngafika umlilo manje, engashongo lutho nje yena ukuthi angiyikhiphe noma kanjani, engathi ngahayiza, engathi ngafika umlilo manje zishise lezi zinto engiy'fakile, ngiphenduke bazalwane ngohlobo ngendlela eyimuhle ngayo bazalwane, ngoba ngimbukisisa bazalwane, ngize ngibambe umlomo ngithi awungeke, ngibheke phansi ngithi hayibo, iyona inkosi Jesu leyo engiyikhonzayo, le khulunywa ngayo eBhayibhelini. Ngiphinde ngimbuke bazalwane, ngimbuke ngithi awungeke, ngekwazi. Yabona nje uyangibuka nje naye, uyangizwa yonke, yabona nemicabango kumina uyayibona i-exposed, uyibona njengoba injalo nemicabango. Ngimangale bazalwane, ngiphinde ngibheke phansi ngithi awungeke, ngeke kwazeke, ngithi hayibo, emuhle kanje, ngimbuke futhi ngithi hayi ngeke akwazi, ngeke ukuthi uyena lo wale ngesiphambano bamgwaza, bemshayelela ngey'pikili, bemthuka, bemfela nangamathe, bamshaya nangey'mpama nangey'bhakela, yonke leyo nto. Ngithi hayi ngeke akwazi baba, akwazi, ngeke, ngendlela amuhle ngayo bazalwane, ubuhle okungachazeki, ubuhle okumangalisayo bazalwane.
ubuhle futhi ongasoze baba khona ngaphandle kwakho uyena kuphela bazalwane. Ubuhle bakhe buyamangalisa, buyathusa ngohlobo olumangalisayo bazalwane. Ngithi ngisamangele bazalwane, ngiphinde ngimbuke futhi. Ngithi kona nje ngisamangele bazalwane, ngiphinde ngimbuke futhi. Bazalwane, ngazibona ngingafanele bazalwane ukumkhonza. Kanti futhi yabona mengimbona enye into eyangithusa ngayo uthando. Yazi hhayi ukuthi mhlawumpe wangivezela inhliziyo yakhe engikhombisa athi buka abantu ngibathanda kanjani yonke leyo nto. Yazi bazalwane, into ethusa kakhulu kuyena ngendlela anamandla ngayo, unamandla ngohlobo olumangalisayo. Ubone mengase noma anganyakazisa ikhanda noma thini, ungathi noma umungu, ngoba bazalwane wangenzela ukuthi ngimbone ngalo hlobo ukuthi ngaze ngabona nemino yakhe nezandla zakhe ngendlela ey'beke ngayo kwilento ehleli ngayo kwi-throne yakhe bazalwane, nangendlela ey'beke ngayo ngendlela ehleli ngayo nje erelaxile nje engibukile nje bazalwane. Ubone ngathi nomunwe wakhe engathi mengase nginyakaza isandla engathi ngabhubha umhlaba ngohlobo olumangalisa ngendlela amandla bazalwane ayigcwele wona. Bazalwane, into engakaze angazi kokunye njengoba ngikhuluma kanje engathi mhlampe ngingaxhuma iplagi, ilento engihlezi ngiyisho nakwabantu ngithi lezi zinto angazi yizi noma nginichazele kuba engathi ngingaxhuma iplagi ekhanda, yizi noma into engasoze yenzeka leyo, engathi ngingaxhuma iplagi ekhanda ngiyixhume ku-TV nizibonele ukuthi kwakwenzakalani. Nakhona meniyibona ku-TV engathi ningangena phakathi nizwe lawo mandla, nizwe bazalwane lobo bugcwele nothando olumangalisayo. Ngoba yabona into engimangaza lokwangampela mengimbona mezibonakalisa kimi, yizi noma namandla akhe egcwele amandla ngohlobo olumangalisayo, emangalisa namandla akhe nobuhle bakhe. Kodwa into engithinta kakhulu bazalwane, yabona uthando, hhayi ngiyanitshela, yabona uthando olulapha uthando oluthusayo olumangalisayo, ngoba nami ngahluleka ukuma phambi kwakhe bangabazalwane ngenxa yothando. Uthando lakho linamandla nobungcwele bakhe namandla akhe, kodwa uthando bazalwane ilona elingimangaza kakhulu. Ngafise ngathi ngaphahlazeka phansi njengeglasi bazalwane, iglasi hhayi nokuthi empty, iglasi enamanzi, besane ngisakazeke nje phansi kuphele nje ngami, ngendlela nje bazalwane wayenamandla nje nangendlela enothando ngayo. Hhayi nokuthi bazalwane wayengitshela ukuthi abantu ngiyabathanda kanjani kanjani, noma wangivulela isifuba sakho athi buka abantu ngibathanda kanjani. Into bazalwane engazi ukuthi ungayichaza kanjani, uthando lugcwele kuyena ngohlobo olumangalisayo. Ubone bazalwane ukuthi ngisho noma kuthiwa umuntu onwe kangakanani, ngisho noma kuthiwa ubulele 1,000 yabantu, noma uthakathile iy'mpilo zabantu, excuse me, kwafa imindeni, kwafa noma kwabhidlika amabandla noma kwenzakalani, kodwa nje bazalwane ubone ukuthi mengase umuntu lo eze kuyena azophenduka, angamthethelela same time, amthande futhi nangohlobo olumangalisayo. Uthothi futhi bazalwane umthanda umuntu ngisho noma kuthiwa uyasukelwa amaphoyisi noma uyigebengu ziyantshontsha, yizi noma phela kungamthokozisi lokho kungamjabulisi, kodwa bazalwane uthando lakhe uthanda bonke abantu ngohlobo lunamandla likhulu ngohlobo olumangalisayo. Ngathi bazalwane ngisabukile kunjalo, ayingeke ngaphika mina, ngathi ayingeke mina angifanele ukukhonza inkosi enje bazalwane. Ngazibona ngingafanele, yabona kufana ney'ngubo zakhe ey'gqokile zaziyi-value emangalisayo, yabona ubuvalue bayo bazalwane. Ngisho nezindlu yabona lazala emhlabeni lezi njengoba sila eThekwini sazi ukuthi izindlu ey'biza zihlala koLalusha nakoMhlanga, izindlu ezibiza o-10 million, ezinye uthi uyabheka o-20 million, ezinye o-15 million, yonke leyo nto. Ezinye kwezinye iy'ndawo zaphesheya ngazi zomalini, kokunye ngeke ngibone uthothe ezinye mhlampe zo-80 million. Yabona lezo zindlu bazalwane ungayihlanganisa zodwa kube indlu eyodwa, i-value yayo ileyo mali bazalwane, zonke uyihlanganisa umhlaba wonke still ngeke isondele ngisho nakancane kwi-value yey'ngubo zeNkosi uJesu. Ngoba ngaze ngakhumbula bazalwane la amasosha khona la iNkosi uJesu khathi ebethelwe esiphambaneni la elento khona la angisazi kubani sathi uLuka, la masosha babelani iy'ngubo zakhe, ngoba ngicela ufunda nje lithi ubani
uLuka chapter 23. Luke chapter 23 la ku-verse 35 lithi, and they divided his clothes. Verse 34, and they divided his clothes among themselves by throwing dice. Ngoba nala bazalwa ngayehlezi ngibuza, ngangihlezi ngihlupha emoyeni wami, ngizibuza ukuthi awu kanjani bemkhaphela, yabona yonke leyo nto. Ngoba uma ubukisisa kahle, umuntu oyisigebengu isikhathi esiningi mesha amaphoyisa akaze ayihalela iy'ngubo zakhe, yabo. Uthatha amaphoyisa vese anemali yonke leyo nto, kodwa lana amasosha kwi-level ephezulu ahola kahle uma ubukisisa kahle. Ngizibuza ukuthi hawu phawayi inkosi uJesu beyikhaphela beyifela ngamathi bebethela nasesiphambanweni, kodwa baze babelana iy'ngubo zakhe, babone ivele ey'ngubeni zakhe. Ingihlupha lento, kanti umoya ingcwele bazalwana ungifaka la kumina lelo zwi ukuthi lingasuki. Nami ngiloke ngizindla ngayo lento, ngiloke ngizidla ngayo, kanti into engizoyibona bazalwane, ngizibuza ukuthi kanjani bona shuthi bona kunokuthi bathi hayi vese ekhasheni iy'ngubo zabangabi nandaba bayilahle lapha, yabona yonke lona. Kodwa bona bazalwane okunaloko futhi, hhayi nokuze athathe umuntu oyedwa baze balenda shuthi into efana njengokubheja, baze baphosa amadayisi ngazo. Shuthi ukuthi balento bahlukaniselane zona, shuthi ngendlela ezaziyi-value ngayo. Nami ngihlupha leyonto, kanti bazalwane ngizoyibona iy'ngubo zakhe ngendlela ezaziyi-value ngayo elapha bazalwane ezulwini ehlala esihlweni sobukhosi. Ngaze ngabona bazalwane, ngazibona ukuthi awungeke, akufanele, mina angiziboni ukuthi angikho worthy, I'm not worthy to serve this king, to serve this God. Bazalwane angifuni ukudlala ngani, ngathatha iy'ngubo zakhe, ngabona iy'ngubo zakhe ngazenza uNkulunkulu, sengiguqa bazalwane, sengizenza uNkulunkulu, sengikhothamela zona. Lapho futhi bazalwane wangasho lutho, wangangibuza ukuthi hey wena wenzani kanjani, eluke engithethe noma engimisa kanjani, still nje wayithulela nje engibuka nje bazalwane. Ngathi sengiqala nje sengiyikhothamela iy'ngubo zakhe, sengizenza uNkulunkulu, ngibona ubuvele ubani bazalwane nangendlela eziyi-value ngayo. Ngaphinde ngathuka futhi same time, hhayi nokuthi khona owangimisa kwathi hayi wena wenzani, ngaphinde ngathuka mina same time, ngathi hayibo ngenzani. Ngakhumbula noJohn khathi ehamba lapho kwisambulo ama-revelations la esethuka naye ethuswa imbonakalise ingelosi ihamba imkhombisa zona izinto ey'mangalisayo, naye esekhothama ezama ukuyidumisa. Ngoba ama-revelations lapha ko-22 uverse 9 lithi, but he said to me, uverse 8 lithi, I John have heard and seen all these things, and when I finished hearing and seeing them, I fell down at the feet of the angel who had shown me these things, and I was about to worship him. Same thing yenzeka kumina, nami sengiqala futhi bazalwane ukudumisa ukukhonza iy'ngubo zakhe inkosi uJesu, sengizenza uNkulunkulu. But uverse 9 uthi, but he said to me, don't do it. I'm a fellow servant of yours and your brothers and the prophets and of all those who obey the word in this book, worship God. Yabo, uyasho imcorrect ukuthi uNkulunkulu kuphela lo kufanele simkhonze. Nami bazalwane ngamangala, nami ngaze ngakhumbula leyo ncwadi le kade ngiyifunda khona, ngikhumbula uJohn naye kwenzeka same thing. Nami ngaphinde ngathunga ukuthi hayibo ngenzani, ngaphinde ngasukuma futhi ngambheka bazalwane, ngiyambuka nje ugcwele uthando nobuhle ngohlobo olumangalisayo bazalwane, olumangalisayo nje lokwangampela, emkhulu nje bazalwane. Into eyangimangaza futhi lapho-ke, njengoba ngisho ukuthi ngangigxeka uMoses, wayela ekhuluma khona-ke, shuthi wayinkalelisa, shuthi wayesenginike sonke isikhathi ukuthi ngimbuke, ngizidele, ngimbuke nje yabonke leyo nto. Futhi bazalwane mengikhumbula kahle, shuthi mengizochaza kahle isitori, shuthi khona la engangaya khona njengoba ngangisanda ukusindiswa, yabona ngihambe ngitshela abantu ngoJesu, ngihambe ngivangela, dala nje umuntu esawumuntu omusha. Kanti ngizongena komunye umuzi, mengingena kuwona lo muzi, kanti umuzi uyisangoma umama wakhona, hhayi nokuthi mhlawumpe uyihlalele ekamereni noma mhlawumpe uyibukela i-TV, ngabona sengiphakathi mhlawumpe sengitshela noma kanjani. Mengithi ngiyangena bazalwane, indlu kugcwele nje, angigazi noma mhlawumbe nike ningene ini ey'ndlini zezangoma,
kugcwele lezi zinto zey'lwane ey'lenga ngathuka kwanzima ukuthi ngiphinde muve ngibaleke bazalwane ngiphethe ibhayibheli ngiqala ukuya khona manje eyi ngangena bazalwane ethi angingene engahlala phansi kulenga izinto zey'lwane uhleli phansi njengoba usukubona ku-TV noma mhlawumbe uma ukuthi wabona live isangoma sihleli ecansini sigcwele amathambo laphansi namadayisi yonke leyo nto. Heyi ngishawa uvale ngiyitshethi ngizoshawa yini le ngoba ngikhumbula sayingane sisaba yini le konje lezi zinto ey'mfishane otikoloshe ngiyitshela mhlampe eyi manje angazi ngizomtshela kanjani zama ukumtshela ngoJesu ngiyasaba ngiyitshethi ngizoze ngimpama iqhuma mhlampe yimoya yakhe mhlampe ngizoze ngishawa ngempama. Yeyi bazalwane ngiyakhuluma ngiyisaba ngikhakhazele ngaphuma ngahamba ingazwakalani nokuthi bekuthi ngithini. And uNkosi uJesu bazalwane shuthi wangibona hhayi nokuthi shuthi wangibona shuthi uhlezi esibona njalo shuthi lapho wangibona ngiyakhona ungiphindisa back kuyena wamesane wakhuluma bazalwane wathi angihambe ngiyofakaza ngiyotshela ngiye lapha esangomeni ngifike ngitshele lo mama ngaye ngenkosi uJesu ngoba bazalwane uNkosi uJesu wayengivezela uNkulunkulu wayengivezela babazalwane ukuthi uyamthanda umuntu ngisho noma kuthiwa umthakathi noma kuthiwa uyisangoma noma kuthiwa uyinyanga noma kuthiwa uyi-rapist noma kuthiwa uyisigebengu uyathanda ukuthi asindiswe uthanda ukuthi kufike umuntu ozomtshela ngayo uJesu mise kuba kuyena-ke lowo muntu ukuthi uyalalela yini noma cha ngoba yizi noma benza into ephambene noNkulunkulu kodwa akathandi ukuthi baye esihogweni bayolahlwa uthanda ukuthi baze naye nabo ezulwini yabo. Heyi bazalwane manje sengisaba sengikhumbula lento eyenzake back ngikhani ngiya kokuqala nami ngafana noMoses cabanga bazalwane ngibona ubukhulu bakhe namandla akhe kunokuthi angishaye angazi mhlawumbe angibhanishe uNkulunkulu wathi hayi wena sengikubonisa amandla ami kangaka still futhi uyanqaba ngoba waze wangibiza nangegama bazalwane ngathuka ngathi hayibo wazi ngisho negama lami noma ekhuluma nami bazalwane ukhuluma nami engathi kuneminyaka mhlawumbe sasihlala naye engazi siyixoxela ukhuluma engathi ukwazi engathi ayikho into engayazi ngawo ukhuluma nje yabona nje bazalwane angazi into engayichaza kanjani kanti ngoba ngaze ngakhuluma nezwi la esho khona ithi in your mother's womb I knew you ukuthi wamazi ngathini wakwazi usasesibelethweni sikanina ngoba bazalwane kwathi kusanjalo engitshela ukuthi angihambe ngiphinde kuyena ngihambe ngiyovangela lo mama wesangoma kame sengathi mina awungeke yabona bazalwane yabona ngisho noma kuthiwa uyibhishobhi noma umprofethi ongakanani owaziwayo omkhulu noma uNkulunkulu omsebenzisa ngohlobo olumangalisayo kodwa uma uphambi kwaNkulunkulu umesana ube ingane nebehavior wakho nangendlela okhuluma ngayo ube ingane nje bazalwane ngoba ngikhumbula kahle ngize ngisho ngathi awungeke mina baba ngikaze ngabheka phansi njengengane esaba ngathi ngisaba lo kwangampela ngathi awungeke mina baba ngiyasaba. Hey wamesena wangibiza ngegama ngaze ngathuka nami ekhuluma nami ngibiza ngegama ngathi ha kanti ungazi negama lami wathi ayingeke Sduduzo isikhathi asisekho ukhuluma lapho bazalwane waba serious esesho ukuthi isikhathi asisekho wazwanikini ikhanda ethi isikhathi asisekho methi isikhathi asisekho eshe enikini ikhanda ethi isikhathi asisekho mesena uhamba athi ngoba isikhathi asisekho ungabusasaba lutho manje ngoba isikhathi asisekho wathi angihambe nangempela bazalwane mengithuma emkhulu engako bazalwane mangalisi ngithi ngiyabheka hayi nokuthi wathumela ingelosi ukuthi zizongivikela zihambe kanye nami cabanga nje bazalwane ngabona yena uqobo bazalwane esela kumina mengithi ngiyabheka nawe usathane nangu uzongivimba ukuthi ngingayi ungihlasela nangemuva mengithi ngiyabheka emuva nayi inkosi uJesu ngimangale bazalwane ngithi ngiyabheka uyena ongilwelayo kunokuthi ulethe ingilosi ngithi ngiyabheka uyena ongilwelayo mengithi ngiyabheka futhi esihlalweni sobukhosi nangu uhleli ubukhulu ugcwele amandla uyamangalisa mengithi ngiyahamba futhi bazalwane mengihamba angazi ngachaza ngithini left right and center noma ingaphambili la usathane uzama ukungivimba ngazo zonke indlela ngithi ngiyabheka nangu la ulana futhi uyangivikela kwasaphi nje usathane lazama ukuhlasela kakhona kodwa nje still ehluleka mzalwane ehluleka usathane ngoba inkosi uJesu engivikele ehamba kanye nami bazalwane bazalwane nibona ubufakazi ebengithula nangempela ngakwazi ukuya kulo mama njengoba yena mesamba uhamba ushumayela ivangeli noma uwenza door to door noma uvangela
noma umenye emabandleni noma ushumayele emabandleni. Bazalwane, uNkulunkulu olukhuluma izwi la ngokweqiniso usuke khona, yizi noma ungamboni singamboni, usuke khona ehamba kanye nawe, nawe bazalwane, ekhona ngisho noma kungathafu kangakanani, kodwa yena usuke khona, njengoba esho eBhayibhelini athi I will be with you even till the end. Yabo, ngisho nasekugcineni, njengoba ethi uzoba nathi bazalwane, uqinisile uzohamba, hayi nokuthi uzohamba, uhamba kanye nathi. Uma ukuthi usenza nje umsebenzi kaNkulunkulu akuphathise wona, angifuni ukudlala ngawe, uJesu khona, uyahamba nomuntu, yizi noma ungamboni, kodwa bakhona abanye mhlampe ababusisayo njengami nje, wangenzela umusa, avula amehlo abo kamoya, abaqinisa, abanikeza ithemba, bakhombisa. Yabo, nami bazalwane, uNkulunkulu wangenzela umusa ngomoya wakhe oyingcwele, ukuthi uNkulunkulu angisize nomoya oyingcwele angiqinise nje, nokuthi ngikhule uNkulunkulu nasekumazini, nokuthi nje angibusise, ngikwazi uvuleke namehlo kamoya, nami ngikwazi ukumbona. Ngoba nje bazalwane, kuwumusa wakhe, kuwumusa wakhe, hhayi ukuthi mhlampe ngumuntu okhuleka kakhulu noma kanjani. Lezi zinto zaqala bazalwane ngingazi lutho nje, ngumuntu omusha, ngingazi lutho nje, ngihambela nje, ngisanda nje ukusindiswa, engiluke ngivezela nje izinto nje ze-kingdom yakhe yokukhanya ne-kingdom yobunyama. Nalabona nje ngisiza nje nangomoya oyingcwele, engifundise, engikhulisa. Amen. Ngizocela ukuma lapho bazalwane. uNkulunkulu, Nkosi uJesu, ngiyakhuleka ukuthi anisize, anibiyele kuko konke enikwenzayo nenikufisayo, aniphumelelise bazalwane, according udumo lakhe phezu kwey'mpilo zenu, ukuthi nonke bazalwane uNkulunkulu anikhulise, nikhule enkosini yethu uJesu Khristu, ahambe kanye nani, anigcine bazalwane, niphile njalo enkosini yethu uJesu Khristu waseNazaretha kuze kube phakade. Amen.